Sanibonani South Africa bafethu, uyena lo mfundisi wamaqiniso uPastorino. Bafethu ngifuna ukuphendula lento lena fast nyana, lalela ngintshela. Mina njengomfundisi ngoPastorino anginalo ibhakede, ake ngilungise leyo bafethu ngoba ngiyabezwa abantu bakhuluma inhlama into engavuthwanga kuma social media. Le moto yena angithenganga ngebhakede, angihambe ngicela ama donation ngomfundisi futhi mina enye into efanele inotice angidli ngisho nemali yomnikelo sesontweni. Instead mina enginikelela abantu. Niyangazi ngihasila from estradini lento engiqala ukungithuka ngayo. Nayi imisebenzi yokuhasila nayi. Ayina number plate niyayibona nayi. Na ama room niyawabona. Ake nginikhombise. Awujike camera sibakhombisa amanye ama room. Ungathi labantu abangi-understand bacala mhlawumbe njengoba ngikhuluma lezi zinto lezi mhlawumbe kuyadlalwa la. I-train lesiyibekile angidlali njalo. Awusondela cameraman ngikhuluma nabantu. So bafowethu ngifuna thina understand into eyodwa. Angeke ngiyaphinda futhi ngeke sisonke sihambe siyogcwala umgwaqo. Ngeke sonke sitholakale siphethe induku singena shop to shop. Kusho nathi kahle kumele amafemu avalwe, kumele ukuthi amabhenki avalwe, kumele sinake lento yakaphakela umthakathi noJacinta nongezwe mkhulu. It is good ukuthi bona bakwenze njengoba kuqalile, but okunginikeza inkinga nina lo business ngithuka lapha ku social media. Angifuni ukuthi mase kuphela imash and mash nibe senibasha imilomo. Angifuni ukuthi mangabe imash and mash seyiphelile namba nisicela ama-2 angifuni ukuthi mangabe sekuphela imash and mash namba nisitshontshela imoto zethu ngoba kahle kahle njengoba lo business nilandela lapha uma ngabe lokuthula sekuphinde kwabuya kwaba khona ukuthula eSouth Africa niyobe niphelelwe istyle ngoba nazi lutho and into efanele ni-understand angeke nonke njengoba nigcwele umgwaqo waseThekwini nigcwele umgwaqo waseGoli nigcwele umgwaqo wase-Eastern Cape nigcwele umgwaqo wakuphi nicala ukuthi nonke nizonikezwa imali zamahhala ake nibe nengqondo yokuqala. Wemfundisi Mbumbulu, lalela-ke mfundisi, ungamislead abantu la, cabanga ukuthi asiyiboni lento yenzayo. Ucwaningo lami nophenyo lwami luthi wena uyena wala eSouth Africa wena. Ucwaningo lwami luthi wena waseZimbabwe wena. So wena ungena la ku social media as if umuntu wala eSouth Africa. Uyitshela ukuthi njengoba ukhuluma isiZulu ukhuluma sona impela ngeke size sikwazi ukuzwa ukuthi wena uyena wala eSouth Africa waseZimbabwe. So yonke lento oyikhulumayo uyikhuluma as umuntu wase South Africa khona abantu base South Africa bezokuzwa bebone ukuthi no man akufanele ngabe kwenziwa imatch and match, akufanele ngabe kuyaliwa ngoba wenzela ukuthi kuvikeleke wena kanye nabantu bangakini. Wamislead abantu mfundisi. Ngamislead abantu mfundisi okokuthi umfundisi anginendaba nakho ngoba ngikwazi umfundisi oshumayela nini njengoba ubhizi la ku social media nje angikwazi ukuthi ushumayela nini kodwa kufanele ukwazi ucwaningo luthi wena awuyena wala eSouth Africa waseZimbabwe. That is why against yonke lento eyenzakalayo ulokhu ugxeka yonke into abantu bajoyina imatch and match uthi wena bangayijoyina imatch and match abahambe bayofuna indlela zokusebenza ngoba uyabamislead khona bezoyitshela jowala eSouth Africa bese beyayiyeka imatch and match. Siyakwazi baba ukuthi awuyena wala eSouth Africa owaseZimbabwe sengishilo habi. Umfundisi Mbumbulu ofaka odadlaza aphinda afake no skinny jean angimthathi serious man. Yini ayifundisa abantu efaka ibhuluke elimbamba engawasho phefumula. Ngiyizwa lensizwe untethe expose lo mfundisi wa social media mfundisi Mbumbulu. Izigebengu zonke lezi lapha eSouth Africa zicashile. Benza nje imigelengwane le koMpumalanga abaganga nje bathwele iningi labo bathwele basuka nemithi yabo le lapha abobuya khona bezopractice konke ukungcola la eSouth Africa. Kuyiqiniso ukuthi labantu alokhu belwa kangaka baliswa ukuthi cha akusibona bala. Angeke umuntu wala engayizwi pain yabantu. Kumele uyizwe pain yabantu ngoba understand ukuthi baphumaphi. Lento kufuna nje ukudismissa yonke into ekhulunywayo into engekho leyo. Labantu laba bayadelela bayisa abazi lutho abaqhathwanga azange beluse abazange betibhisa inkomo azange bebophele azange benze lutho. Manje bacanta wonke umuntu owakhula nabo
noma umuntu wayechoba iy'ntola zonina. Ilokho abakucabangayo. Nomuntu oyekhula ey'tobeni zogogo baba, uma eshipha ugogo nangu umuntu la engabe udlala abafana. Bacabanga ukuthi la madoda ase-South Africa into zokudlala. Mhlawumbeni ukhaphethe wokusula nje iy'nyawo uswele udaka. Abazi ngempela ukuthi isikhathi sokudlala siyaphela, siphela ngempela. Kodwa ngihlale ngisho abantu abasijwayeza ngale mkhufefe ama-politician onke kube iqembu elibusayo njengamanje i-GNU yibo abasijwayeza laba bantu. Kuba amaphoyisa awalithandi intshontsho nkosi yami. Hheyi, ayikho into abangayidayisi. Badayisa ama-IDs, badayisa iy'tifiketi zo-matric, badayisa imishado, badayisa ama-visa, badayisa ama-asylum seekers, badayisa ama-RDP, badayisa amathenda, iy'tende kula bantu laba. Ngenxa yokuthi umuntu uzothola nje u-5,000. Uzobona abantu bakithi stupid ngenye indlela. Ujatsheliswa u-5,000 kumuntu ozothatha into ezomsebenzela forever. Le Pitori itiwebhu enemqasho emodern 15 kurento 1.5 kuyale. So amaphepha labaqondile. And busuyazibuza ukuthi kahle kahle siyovuka nini because silele ubuthongo obude, silele siyayibhayizela nje asinayo nakunaka. Amaphoyisa akithi ahephi ukuthatha labo 50 rand, abo 100 rand lapha kulaba bantu laba. Uzubona ukuthi ingqondo yethu iyacindezeleka. Angazi amabhonati ayishaya kanjani alezi ayikhathi cause ayasicabangi. Noma kunemjovo abasijova ngayo cause sijatsheliswa into engekho thina. 100 rand, 500 benza malini abantu? Walezi phasa zabo benza malini? Kuyomele sivuke ngempela siyibambe iqine ngoba akusizi. Kuyomele sibambisane sibe munye, hhayi ezuzulu, as ama-South Africans, Xhosa, Pedi, Sotho, Xitsonga, Tshivenda, Swati, everything. Kuyomele sibe munye. Le ndaba yamaqoqo ayizukusebenza, ayizukusisa ndawo cause bayohleli bedela aba bantu. Angifuni ukukhohlisa, bayohleli bedelela. And yini nibakhweza emakhanda ethu ukuthi benze noma yini lapha ezweni. So lo mfo ubuya le ngakubo, akayi ngakubo. President wakhe mina ngangumlindile. Akayi le ngakubo. Nama-skinny jean ambambayo. Ave iy'nkinga indoda ebanjwe ibhulu isikhathi samanje. Asiqondi nanqina sibhakela phela ukuthi kwenzakalani. Uzosikhoja ukuthi aba-South African bafile kanjani. Abantu bangayasondolayo. Kodwa ngizoyibeka lapho-ke le video besikhuluma nje sibheka izinto ezimbalwa. Sesodibana okuzayo khona la kwi-channel yenu Indlovu Soweto TV.